copywriting all this. Bafowethu ngicela ukuthi ezitolo lapha enihambe nilungisa khona ilokhuza lapha enihambe nilungisa khona ubudlelwane bethu nabantu laba bamabhizinisi. Okokuqala, we don't have to vandalize any business. We don't have to be rude to any business person. We just need to talk to each other and help each other understand why we are doing what we are doing. No other ethnic group is supposed to say, you can take a video, sir. No ethnic group. No ethnic. Asikho esinye isizwe okufanele sidayisa amafohlo wakhe, because mangathi akangichazela amafohlo wakhe ngeke azawazi. Asikho isizwe esinye ngaphandle kwamaZulu kwaZulu Natal empeleni, not konke okufanele adayise lezi zinto namacansi. All the other things that are our culture, they can't be sold by abanye abantu because it has a meaning, and then these people won't know what the meaning. It's business. We just have to be nice. We just have to be nice and explain it nicely and help everybody understand. We are building a united South African, my brother. We want white people, we want Indian, we want Muslim family, we want everybody to be part of this, because what we are doing is godly. Ukuthi nithi abahambe besangena kule bhilidi eWin Court ngoba bavinjelwa isifumane ngenyanga Osmond ngoba kunabantu baye abagcwele lapha eBhilidi kubaqashile futhi ngikuthula. Hayi ke ngoba khona amaphoyisa. Anathemba amaphoyisa. Hawu amaphoyisa kanti niyanenze njani abantu bengathembi? Ithemba amaphoyisa entolo la. Oh, usisi la kusho mina kusho phakathi. Usisi amaphoyisa bhema nabo. Amaphoyisa tabhema. Babazana. Ngathi nendaba. Ya kwenzekeni ke lapho? Bafuna imali. Oh, kanti abaholini. Okay. Shuthi ngizofanele sireport kumkhwanazi le ndaba. Nifuna kwenziweni ngamaphoyisa abonile ngoba phela kuwona wonke amaphoyisa abhedayo. Abona wonke. So nina nithi inkinga zenu abantu bakufika bese kuba abaphoyisa basizayo. Alright, ngiyayizwa indaba yenu mina nawo amaphoyisa khona ayayizwela usho mina kusho umphakathi ngoba nqeni phela nina ukubhala istory nithi mina ngathi. So ukhona no mayor la uMetropolis, ngiyazi uzokwazi umeya ukhuluma nawo. Imani phela. Okay, nifuna enzeni ashintshwe? Okay, ngiyanizwa mina. Okay, sengiyanizwa. Indaba yena amaphoyisa izosukunyelwa yimina ngezwe. Ngizohamba ngobhalela ngisho iParliament ukuthi abayi-check indaba yamaphoyisa ase-South Africa. Kodwa ke mangisakwenza lokho ngicela ukunikhumbuza ukuthi nani niyasiza kule nkinga esinayo. Nani yekani ukuthenga kule zitolo zalabantu bokufika. Nani yekani ukulokhu uzohamba inwele zami kanti inwele zakho ifike nomuntu okufika yini. Nani futhi bese niyabashada nina bosisi bethu nibanika amaphepha ngoba nani njalo. Bese niyabaqashisa futhi endlini zenu. Sesisonke ngithi? Yebo. Sisonke ngithi lapha emuva? Yebo. Ngithi kule inyanga ezi6 ezizayo. Angithi asikayitholi impendulo esiyifunayo njengamanje. Bahambile abawu 7,000. Or so, well, mhlambe baku 50,000 manje mangaphosisi. Mhlambe baku 50,000. Masithi siyabala kule number ekhona siyazi ukuthi
u50,000 mncane kakhulu. So siyabona ukuthi sesibonile ngithi sibonile ukuthi uhulumeni wethu nama drone banale imoto lezi ezikwazi ukuthi kanje senze zonke lezi zinto ezidayelayo, right? So for the next 6 months sicela lezo zinto isetshenzele ukukhipha abantu bangaphandle aba illegal la. From building to building mabahambe. Kodwa sifuna kuqale zona le indawo ezifana nePoint kanje. Ukhona umuntu phakathi kwenu ongazi ukuthi kwenziwa nePoint. Okay, asiqale la yini ehamba phambili mawukhuluma ngePoint. Yini ehamba phambili mawukhuluma ngeHillbrow. Yini ehamba phambili mawukhuluma ngeSunnyside. Manje sineyindawo ezaziyo ukuthi zihlala ama drugs. Pho yini inkinga ukuthi bakhishe? All right. Before ngimemezele ngoba sengiqedile ispeech sami sengisivaleni. Ngizosivala kodwa ngokuthi uMartin Luther King wake wathi, in the end we will remember not the words of our enemies but the silence of our friends. So ngisakusho lokho ngicela ukusho ukuthi la eSouth Africa umzabalazo wokuthi siphume kwiapartheid awubanga umzabalazo wonyaka owodwa, kwaba iminyaka. So angazi noma senikhathele yini nina? No. Senikhathele? No. Senifuna bangahambi? Shutha bahlale. Ni serious ngokuthi nikhathele? No. Are you serious? No. Okay, nayo ke indaba. Mani serious ngokuthi abahambe. Njenge March and March siyamemezela namhlanje ukuthi njengoba ufikile umhla ka30 baqhubeka bagoloza laba bayibona ukuthi bona bawo untouchable. Angithi bayagoloza bona? Sithe sino 6 months esubekile, right? But imani phela ngiqede lalelani uthi ngithini. Lalelani uthi ngithini. Naseklasini nanifeyila kanje. Lalelani ukuthi ngithini. Ngithi kulo 6 months njenge March and March sesimemezela into entsha sha. Ezodinga uhulumeni ukuthi uhlale unawo shem 600 million. Guys, from now on, South Africa yonke, for as long bengakahambi, every Thursday siyamasha. Una mapepe pot. Unaona mapepa poto kubala South Africa? Oh, masifini. Sambe unaona mapepa? Passport ayisebenzi passport kodwa amapepa afuneka. Permit ikhona nobala South Africa. Passport is a passing thing ukuthi uyeza South Africa uyadlula uyahamba. Akuyona ithi yasebenza passport. Ayihamba kwethu ukuze. Uyolanda hamba utshela abantu bomthetho kodwa. Hamba ungena ovini mfowethu. Umunye wabafethu setholakala njengamanje lapha eThekwini bayamthatha njengamanje bamfaka evelini abafowethu bamphethe nje kahle abakuzuxoxa naye benza ngokusemthethweni bathi ake kuhamfuli
kodwa nje bayamthatha bahamba naye njengamanje bayomfaka nje ebantwini bomthetho ngoba utholakala ukuthi-ke uthe yena unayo i-passport kodwa-ke ngokomthetho-ke ngizoshona njengamanje ukuthi uzawuthi bashangishe amahoti. Insizwa zimphethe kahle-ke insizwa, insizwa zimphethe kahle. Ikho baba tokokonda. Bamphethe kahle kumfowethu-ke bamusa nje evenini iy'nsizwa lezi uZulu umphethe kahle nje uyomusa nje evenini uthi nje ufuna ukuxoxa naye kodwa-ke uzomusa nje ebantwini bomthetho. Omunye wabahambayo angithi kusha induna yethu yasemasithethe simlethela kini. You tell us where you put that and I'm going to come and back up What's the name? What's that? Nango. What's the name? Oh, I just saw the other akhona namaphepha okubala e-South Africa bhuti, akhona namaphepha okubala e-South Africa bhuti, bhuti ngicela ukubuza akhona namaphepha okubala e-South Africa? Sengenile-ke ubhuti njengamanje ngoba nibona mzansi.